Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Bahlomle ngezinsiza osomabhizinisi kwelikaMthaniya. Inhlokomo bethola amatayitela eNewcastle kanti sibakhalele abesikhungo Mbumbulu. Izindaba ze1KZN TV uzifundelwa Siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ungqongqoshe umnyango wezokuthuthukiswa kosomabhizinisi abancane uStella Ndabeni-Abrahams ugqugquzele osomabhizinisi ukuthi bayihambele imihlangano yamakhansela ukuze bezokwazi ukuthola ulwazi olufanele ngezinhlelo zabo kuhulumeni. uNdabeni-Abrahams usho lokhu eThekwini kade bezonikela ngezinsiza ezahlukahlukene kosomabhizinisi bakulesifundazwe. Kulomcimbi ungqongqoshe ugqugquzele osomabhizinisi ngokuthi babhalisele ukuthola izimvumo zokudayisa ngoba zibalekile. Asiwabiza ama-permit councillor ngoba sifuna ucharge imali, ngoba sibona umasipala babiza imali eyiningi kosomabhizinisi abakhasayo bakufuneka i-permit. Ama-permit siwafunela ukuthi sazi ukuba ngaba ubani othengisayo, phi ethengisa ini. Khona ukuze masisenza umthetho siwazi ba lo mthetho accommodate bonke abantu abathengisayo. Khona ukuze sesenza umthetho sithi makunokuba nesigulo umzekelo siyazi into yokuba abantu abathengisa ukudla uStella, uSibusiso, uMnguni bakuthenga kuphi ke lokudla ukuthi kugulisa abantu. Iyo lento esithi masifake ipermit hayi ukucindezela osomashishini. Lo mnyango uphinde waveza nokuthi kuzoba nohlelo la kuzothathwa khona abafundi abaneziqu kodwa bangasebenzi ukuze bezobambisana osomabhizinisi abasafufuza amabhizinisi abo ezokwazi ukuba sezingeni elifanele. Njengoba sipartnership ne-higher education sitheke sizawubathatha ke labo o-unemployed graduate ngesingesi sibaphere nosomabhizinisi khona ukuze sikwazi ukuprofessionalize the small businesses, zikwazi ukumitha imigomo efunekayo. Sizawu-advertise isida yazi in the process sawuqala nge-1,500 aphezweni lonke lezifundiswa ezihlala emakhaya esizawuziplacer against small businesses. Kodwa osomashishini abakhasayo funeke beyobhalisa esida batsho into yokuba badinga eziphi zakhono ngoba ezi graduates zizawuplacedwa ngokwezidingo zosomashishini bawubhatalwa nguhulumeni wethu. Owekomiti lozokuthuthukiswa komnotho eThekwini unxusa osomabhizinisi ukuthi basondele ukuze bezothola ulwazi olufanele nakuwona lo masipala weTheku. Empeleni kamasipala sine nomnyango obizwa ngokuthiwa ubusiness support. Ubusiness support unenhlelo zenzayo zokuxhumana nabantu abarelevant mangabe benama problem noma laba amabhizinisi abasebenzisana nabo on daily basis. Uma kwenza ukhona into ekuthiwa iya-applyelwa ngalosikhathi basebenzisa ubuholi babo ukubuyisela information kubona. Kodwa futhi akuyona inkinga ukuthi makukhona umuntu ongibone ngena information eze ngisho office lami uqobo ezokwazi ukubuza athola information bazomninga le kwaloko ayika business support lapho libesebenza khona ema-office nabo khona ezokwazi ukuthi athole information efethe ukwenziwa njani. Labo somabhizinisi bathola izitofu, imishini yokuwasha, amasheke, imishini yokuthunga kuTebogo Sibisi kwezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Umnyango wezokubuyiswa komhlaba kanye nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya uthathe igxathu lokubuyisela isithunzi kulabo abahlala emapulazini eNewcastle enhla nelikaMthaniya namuhla. Lokhu ke kuvele ngenkathi ungqongqoshe lomnyango uMzwanele Nyotso kuzwelonke kanye nomphathiswa uThembeni kaMadlopha Mthethwa behambele indawo yaseVulintaba lapho befike banikela khona ngamatayitela kubantu basemapulazini. Ungqongqoshe ugcizelele ukuba abantu baqinisekise ukuthi bawaphatha ngendlela efanele amatayitela. Ungqongqoshe wezokubuyiselwa komhlaba kanye nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya uMzwanele Nyotso uthi lokhu bakwenzela ukuba bebuyisele isithunzi kulabo abahlala emaplazini. Namhlanje sizonikezela ama-title deed kwi-farm dwellers. Abantu kudala abanye bazalelwa kuzo, abanye abazali babo bazalelwa kuzo kodwa bebengenayo land yoba babengabanikazi bomhlaba. So sizokwenza lo nto babuyisela isidima sabo. Sibanikeza umhlaba kwenzela namhlanje labelala
babe bengabanikazi bomhlaba. Uqhube ngokuthi ukuze bengagcini abantu benikela ngamatayitela njengomnyango bazoxhasa laba ukuze bekwazi ukusebenzisa umhlaba ngendlela efanele. So ububanikeza nje umhlaba ungabaniki inxaso bazawurentisa ngawo ngokucacile. Bazaya ebhankini ngalama title deed baboleka imali. Xa bengakwazi ukuyibhatala le mali ibhanki uthathe lo mhlaba because asibaniki inxaso. So xa singabaniki inxaso sifeeda kule narrative nathi ithi abantu abamnyama abakwazi ufamisha. Funeka silungise loo nto sibanike inxaso kwezinto abakwazi uzimela bakwazi ukufamisha. Omunye wabahlomuleli uThemba Mthembu uthi ukuthola amatayitela kwenza impilo ibelula njengoba bebeba nezinkinga ngaphambilini. Sibona umehluko omkhulu kakhulu ke manje ngoba ama challenges ebesiba nawo indawo mawungayi-own. Uzokhumbula phambilini bekungavumelekile nokuthi abantu bangcwabe, bekungavumelekile nokuthi abantu benza amatshe. So ku-easy ke manje ngoba phela besingenabo ubunikazi obuphelele. So njengamanje ke cha sithokoze kakhulu nokuthi umnyango ubambisanile nathi kakhulu kuze kufika la sikhona njengamanje. Kanti umphathiswa wezolimo kwaZulu Natal uthi abantu kufanele bewusebenzise umhlaba njengoba sebethola amatayitela. Yini into engifisayo mina njengomuntu ophethe ezolimo ukuthi sithi siZulu izandla ziyagezana. Susani ihlazo kithi kakhulukazi bantu bakwaZulu Natal lapho kuthiwa khona umhlaba omningi usubuyele kithi usungamathafa angenalutho. Kade ninikeza umhlaba izolo ngapha ngakodandi kade amabhuna lima akusenzeki lutho. Sithi ke ifihlani ihlazo ngoba thina nongqongqoshe nabo bonke abanye abantu silwela ukuthi abantu abawutholi umhlaba. Uma sebawutholile abenze okufanele. Khona manje ungqongqoshe ugcizelela ukuba abantu beqinisekise ukuba akubi khona ukuxabana ngenxa yamatayitela. Bawaphathe kahle ama-title deed, not ama-title deed kuphela nabo baziphathe kahle. Ngoba banento yokuthi bawunika umhlaba banika ama-title deed babe zii-CPAs babe nee-committees baxabane bodwa bangakwazi uku-accounta. So banika inxaso bayidle naleyo nxaso balwe bangafuni ukuphuma ezihlalweni abanye ngoba bezidictator ngoku. Bakhohlwe futhi ukuthi basengabantu abaphansi kwenkosi. Bawufumana ama-title deed batshintsha ngoba behave ngathi bazinkosi zendaza i-traditional leaders. So funeka bayazi ba funeka bewasebenzile lama-title deed kakuhle waphethe kakuhle nabo beziphethe kakuhle. Thobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisevula intaba eNewcastle. Ngemuva kokugasela kungazelelo kwamalungu omphakathi waseMagate kwindawo ehlala abangenabani ekhokhisa imali elinganiselwa ku800 wamarandi ngenyanga begweve namakhadi abakwasasa nomazisi abanikazi ke balendawo bakhalelwe ngamasongo kasigonyela. Ngokuthola kweziko lezindaba labo ke abenza lo msebenzi wekhaya lezinkedama bebekwenza lokhu ngaphandle kwamaphepha emvume futhi ke nendawo beyigweve ngokungekho emthethweni. uJulie Akhoni oyinxusa lomhlaba wase-Outland Farm uthi ke laba abawoshelwe amacala amane okubalwa ke nokugweva ngokungekho emthethweni nendawo yakubo beqhubeke ibhizinisi elingekho emthethweni. Abasolwa ngokuqhuba umshikashika wokugweva nomhlaba ngokungemthetho bese bevula amakhaya ezinkedama bakhokhisa abantu imali engango800 ngenyanga kwabahola impesheni yakasasa bagweva namakhadi abo nomazisi bakhalelwe ngamasongo kasigonyela. Laba kutholakala ukuthi bebegweva nomhlaba wabantu abangasekho emhlabeni bese beqhubha lo msebenzi ngaphandle kwemvume. Inxusa lenye yezindawo abebegweve nayo liyachaza. Into lapho esiyibukayo kunane exposure yama drugs on site and kunobufakazi oqandula ikhanda ukuthi kunezinto eziphambene nomthetho ezenziwa khona lapha eplazini lase Oaklands. So yena we operate as a shelter but ayikho registered. Ufikileke ehamba nabo bonke ke nalabo abakule shelter iHope shelter yesibili la bethathe khona amakhadi for all the grand people abantu abadala kuno 73-year-old osesibhedlela njengamanje othathelwa amakhadi akhe kuthiwa siphuthumisa ama-ID namakhadi. Ezinye zezinto eziriportiwe eziningi about lo mndeni wakadibiya
ufikileke sebefika sebehamba sebephelele bebonke sabe ngase ngibachazela ukuthi icase isivuliwe na icase number ngihamba no captain and njengamanje sidinga iIO ye case ibe on site kwenzela ukuthi i-investigating officer ezothatha lelicala ayifike on site yafika masinyana ngiyayicommenda iMarket Station ngoba ibe vigilant kulelicala. Iziko lezindaba lihambe naleli thimba ngesikhathi beyozama uvala elinye ikhaya lesibili elibiza ngeHouse of Hope kanti uJulie uthi labasolwa umkhuba wabo ukudla umhlaba wabantu abangasekho bese beqhubha lo msebenzi. Ngoba labantu babantu obonakalayo ukuthi kuyisyndicate lento abayenza kulona icala elilodwa ziningi indawo esebezidlile zila ko 4 5 6 benza lo mkhuba bawenzayo so bayafunwa bake bamangalelwa phambilini asazi ukuthi icala laphelela kuphi into abayenzayo ba-exploit abantu bathatha ama-grants abantu babagcina against their will and abantu bayabasabisa ngirepresent i-Akhune family usiviolateile ngoba badayise iproperty yethu banqumile amathangi izitende ba remove oma sinks benzile into eziningi badayise okuningi on the property iproperty is a mess njengoba niyibonile nemali ekade bezicollecta ngegama leplaza nefunding okuthiwa kuno 250,000 lo mama awucollectile but akenzanga lutho lapha eOaklands edonatiwe ukudla okudonatwayo yinkampani kuthi uyakuthatha hamba okudayisa emarenki wenza imali ngakho bese bathenga ama drugs bathenga ogolokho ngamake 6 sikutholile lokho kufakazi kubantu abama residents abahlala nabo ukuthi labantu badila ngama drugs badila ngutshwala and ukudla babadlisa isikhathi esiningi sokusho isoupu ube iseqinisekisa amacala abavulele wona ukuthi icala sengilivulile ele property hijacking first account second account i theft third account exploitation of into abayenze on the property ngokuthatha izimali zabantu claiming to be a registered NPO bese babadlela impesheni zabo babahlalise in filthy conditions ngale yandlela enibone ngayo balaleli. Thinto amaphoyisa esifundazwe ngalolu daba aqinisekisile ukuthi bakhona ababoshiwe ngalezi insolo kanti kulindeleke babingelela imantshi Maduze Lombiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngiseMarket. Umbutho wamaphoyisa SAPS esifundeni King Cetshwayo unxusa amalungu omphakathi kuba alethe ngaphambili ulwazi lobugebengu obuqhubekayo emphakathini ayakheleke ukuze kuzoliwa nezintswela boya. Lokhu ke kulandela ukuthi namuhla lo mbutho ubunomkhuleko obhekiswe kwizakhamuzi wokukhulekela ukuthula kanye nokuba kwehle izinga lobugebengu kulesifunda. Lo mkhuleko wombutho wamaphoyisa eSAPS esifundeni King Cetshwayo ubusehholo eCivic Center eMpangeni enyakatho nesifundazwe ubuthanyelwa ngamaphoyisa kanye nabafundisi bengokulwisana nobugebengu emphakathini nokucelela kamaphoyisa ubavikeleke isandla somusa uma iqhubeka kumsebenzi wawo obekhulumela kumkhuzo wamaphoyisa esifundeni King Cetshwayo uLieutenant Colonel Mthokoziseni Mzimela uthi babamseneke neCPF kanye nomasipala uMhlathuze ukulwa nobugebengu emphakathini. Usuku lanamuhla luhlonzwe njengomkhuzo wamaphoyisa esifundeni saseKing Cetshwayo njengosuku kuba sizobuyela kubaba uNkulunkulu sisondele kubaba uNkulunkulu ukuba sizokhuleka kumdala weinsuku ukuba abe kanye nambutho wamaphoyisa kulomsebenzi ongaka uNkulunkulu asibizele kuona wokulwisana nobugebengu. Uthi banxusa amalungu omphakathi ukuba kalethe ulwazi lobugebengu obuqhubekayo emphakathini ukuze ke kuliwe nezinswela boya. Umbutho wamaphoyisa siyanxusa umphakathi kakhulukazi ukuba ulethe ulwazi lwezinswela boya emaphoyiseni. Thina ke siwenza umsebenzi wethu ngesikhulu isibindi ngoba sithi sisenza lo msebenzi kepha siyakholwa ngubaba uNkulunkulu. Kuba uNkulunkulu thina sakhethwa nguye. Uyena wasikhetha kuba senze lo msebenzi wakhe ngoba kahle kahle umsebenzi wokuvikela abantu umsebenzi kaBaba uNkulunkulu kepha uNkulunkulu ke uyena ohamba phambili ukuba asivikele. Umasipala uMhlathuze uthi babambisane ke namaphoyisa kulezi sifunda ukulwa ke nodlame lezobulili. We partnered kule program as umasipala no SAPS because we coexist ukusiza abantu bakithi. Ikakhulukazi eMhlathuze we have number of cases ikakhulukazi ama GBV cases
of which we believe ukuthi uma sikulomkhuleko izinto eziningi njengalezo izo-addresseka. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubiNkosi Mthembu eMpangeni. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Bahlomle ngezinsiza osomabhizinisi kwelikaMthaniya. Inhlokomo bethola amatayitela eNewcastle kanti sibakhalele abesikhungo Mbumbulu. Inkampani kaloliwe echwebeni lase Richards Bay ibungaze usuku le-World Maritime Day ngokumema abafundi bezikole ezingaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo ukuzobanikeza ulwazi ngemkhakha abangayikhetha uma bephwethula umatekuletsheni. Ujabulile Meva oshayela imkhumbi uthi ke babhekene nenselelo njengabantu besifazane abakulomkhakha obuwenziwa abesilisa kakhulu ngaphambilini. Inkampani yakwaloliwe echwebeni lase Richards Bay enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ibungaza usuku lwe-World Maritime Day kokuhlanganyela nabafundi bezikole ezisuka ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo ukuzobathekela ngolwazi ngamathuba omsebenzi kule nkampani. Ujabulile Mayiba oshayela imkhumbi uthi babhekene nenselelo njengabantu besifazana abakulomkhakha obuyenziwa abantu besilisa kakhulu ngaphambilini. Uthi ngokuqeqeshwa abalitholayo kule nkampani bawenza ngendlela umsebenzi. Number one nje khona being a woman ngingasho ngithi amazwe amaningi awakavumeleki ukuthi kuba abantu besifazana bakule industry. So if ufika emkhumbini and ufika kukhona amadoda baqala bekudoubt nje ukuthi what is this woman doing here, because bona they believe ukuthi a woman have certain jobs. So being in the male dominated industry kuba i-challenge kakhulu, but siyakwazi ukuthi sikuprove ngoba sitraineke kahle lana. Kusho okukhulu kakhulu nje, kusho nenguquko ukuthi ngempela ifikile South Africa, because akubona abantu besifazane bekuwumsebenzi wabantu bebala kuphela lo. So being a black woman kusho okukhulu kakhulu. Kusho futhi ukuthi mina from where I come from ngingane nje isukele eMadlankala esikhawini. So kusho ukuthi nje vele ama opportunities la eSouth Africa avuleleke wonke umuntu. Abafundi besikole bachaze ngezinto abazifisayo kulomkhakha wasemanzini njengoba befunda nesifundo okuyi-maritime esikoleni. Nje Maritime Day, so we got an opportunity ukuthi size la Transnet so that we can learn more about izinto ezenzakala ku-maritime. Maritime isifundo vele esikhona esikoleni sami, so njengamanje le opportunity sitholile izoyenza ukuthi zibe ningi izinto sibonayo for career wise, especially because baningi abantu abafuna ukuqhubeka ne-maritime. I think the most earning career field go-maritime is marine insurance, whereby specialized in how much money comes into the country, ingana nephumayo through ama vessels and stuff. Isifundo lesengisikhethile sisha sona esikoleni ngoba nje ngaqala ngaso mina ngathi ngizokhetha ifundo ka grade 10. Mase ngiyawazi ukuthi ngikhethe sona, ngasizwa ngisithanda, and futhi mangisifunda ngiyakhona ukusifunda, siya understandeka kulula futhi ukusi-understand. Inkampani yakwaloliwe ichaza ngamathuba asevulelekile kubantu besifazane kanjalo nakubantu abamnyama njengoba ngaphambilini bekwande abebala elimhlophe. Capable and they are thriving and they are leading us go pilot inqwaba baningi abangensaza babona nje they are capable. In fact, they can actually run operation yonke bayiqede bebodwa bengadinge umuntu wesilisa. So ngiyajabula kakhulu and iyona lento esiyifisayo kulaba ingenza isikole simemile. Siyafisa ukuthi ziqonde ukuthi akuyona into yamadoda le kuphela, akuyona into yabelungu le noma mhlawumbe yelezinye izizwe. Nathi nje abantu besimame siyakwazi ukwenza, futhi akusho ukuthi ingoba kufanele ukuthi ukhulephi. Ungakhula usuke emakhaya, you are capable and you can do it. Kuleli ichweba engenisa ingxenye yomnotho kulesifundazwe liya ngokuvaleka igebe lokuthi abesilisa noma bebala lemhlophe ibona kuphela okumele bathole amathuba. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay.
Inhlangano yezepolitiki Azapho esifundazweni KwaZulu-Natal yethule isifundo kanye nesikhumbuzo ngempilo yomsunguli walenhlangano yabafundi iBlack Consciousness Movement ongaseke emhlabeni uSteve Biko owayishoshovu esasilwisana nobandlululo kuleli. Lo mbungazo ububanjelwe eAustralia eThekwini KwaZulu-Natal. I-Azapho esifundazweni KwaZulu-Natal ihlanganise kaMolongo umphakathi asuke Osterville, Bluff, Meerbeck kanye noWase-Wentworth ukwenza ke isifundo kanye ke nesikhumbuzo ngoSteve Bantu Biko owabulawa ke ngamaphoyisa obandlululo ngo-1977. Lesi sikhumbuzo sihambisana ke nomgubho usuku lamasiko. Lokhu ke bathi bakwenza ngenhloso ukufundisa umphakathi ngemisebenzi ke eyenziwa nguBiko esaphila. Zowenza ucommemoration kamholi wethu uStefan Bantu Biko. Siyakhumbula ukuthi uStefan Bantu Biko wabulawa ngesihluku amabhunu waze wafihla ngoSeptember 12, 1977. So njengoba silana ke nje sizobungaza nomphakathi waseWentworth sizoza isikhumbuzo sakhe umholi wethu uSteve Biko. Bakhumbuza abantu ukuthi kule heritage sifuna bazi ukuthi inkululeko le esikuyona asikakayitholi yes ukuthi sikwazi ukuthi siliphathe izwe kodwa kuningi esamele sikwenze thina as a youth and namanye ama-organization. As abantu besifazane beAzapho ke siyafundiswa ngezinto eziningi especially abstinence nezinto zenkolo nokupreventa izinto eziningi ezingafika zibe ubungozi emphakathini nokuvikela imphakathi yethu nama families ethu ikhathi zonke. Siyafundiswa ke kakhulu ngokuhloniphana kwabanye abantu nangediscipline. Diversity, our culture needs to be celebrated and we need to ask government to please come and help us so that we can find our diversity and our culture. uChris Mathebe onguhlalo weAzapho esifundazweni KwaZulu-Natal uchaza ngokubaluleka kwalolu suku kanye nokubaluleka komlando. Usuku lolu lokuhlonipha amasiko ohlanganisa zonke inhlanga zaseSouth Africa. Kubalekile ukuthi abantu bahlangane ndawonye bakhumbule abaningi bayahloba ngazo zonke izinto abathanda ukuhloba ngazo ngokuhlukana kweinhlanga lolu suku silazi kuyiShaka's Day ngesikhathi sisakhula uthe mabe seyishintsha izinto ke baselibiza ngeheritage kodwa usuku lolu esithethe nalana sikhumbule imfundiso zikaSteve Biko ekuzimfundiso zokuyiqhayisa ngebale lemnyama. Leske izindaba 1 KZN TV nginguSamukiswa Ngqulunga ngise-Osterville eThekwini. Abafundi bezikole zamabanga aphansi eEdendale eMgungundlovu bathi uhlelo lokubagqugquzela ukufunda izincwadi luyabalekelela kakhulu ikakhulukazi kutheni bekwazi ukukhuluma ezinye izilimi ngokuzethemba. Basho kanjena ke ngesikhathi eqhubeka uhlelo ifunda nathi literature eGeorgetown Library lapho ke bebencintisana khona ngezinto ezahlukahlukene. Abafundi bezikole ezahlukene eEdendale bathi uhlelo lwefunda nathi literature luzodlala enkulu indima njengoba lizobalekelela ngokufunda izincwadi kanye nokunye okuningi. Kuzosilekelela kakhulu ngoba sifunda ukusipela ngisho igama ulitholile kodwa usuyayithola i-correct spelling. Uyazi ukuspela kanjani kumele ufunde neminingi yakhona uyalazi uya-understanda ufunda amagama amasha ufunda imithetho ye-spelling bee futhi kuphinde kube mnandi nje phakathi. Kunezinye izinto esingeke sizithole kothisha kodwa incwadi singayithola. Othisha noma esichazela kodwa singakuthola okunye okungasiza ezincwadini. Into engathanda ukuyisho ukuthi i-library yakwazi ukuhelpa sidevelop i-information and futhi ingakwazi ukusiza ukuthi sibe ama-future leaders. Kubaluleke ukuthi sikwazi ukudevelopa i-knowledge ngezinye izinto esingazazi nokuthi sikwazi ukukhuluma confidently isiNgisi noma isiXhosa noma isiSuthu and other languages. Owalenhlangano umzwandile Ntombela uthi bamkelwa ngezandla ezifudumele ezikoleni. Most othisha la so supportive ama principals kwikole sesiqalile kuzona ukuthi kube khona amafunda nathi facilitators who assist othisha in terms of reading. So I project njobe iqalile siyenze lekuthenini ukuthi silekelele ingane to read to understand the challenges now in South Africa. And if you see kuma libraries after COVID membership yakhona is going low. So then we decided to know, let's bring a library to the schools. So that's how Funda Nathi comes in. So what we do this through play and entertainment.
Kanti omunye wothishanhloko babekhona kulolu hlelo uthi bayawubona umehluko kubafundi. Sijabulele kakhulu sijabulela ku program yabo iprogram eReach ngoba kulesi sikhathi esibhekene nakho udaba oluthi abantwana abafunde with understanding ngoba abantwana bayafunda uthoda understand but le program ukufika kwa esikoleni iwenzile imehluko omkhulu kakhulu nabantwana bayithakasela isikolo sonke SGB even nabazali nje bonkana ne-improvements ayibona ikhona nje kubantwana bonke. Ezindabeni se1KZN TV ku-Ayanda Dube se-Georgetown eMkhondlovu. Ake siphinde futhi sihlabene nalo ikhefu sihlangabeze masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namuhla. Bahlomle ngezinsiza osomabhizinisi kwelikaMthaniya. Inhlokomo bethola amatayitela eNewcastle kanti sibakhalele abesikhungo Mbumbulu. Kuleli iqophelo ke singena sijule engosini ezomnotho. Irandi lakuleli li-17.20 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19.18 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe libe u-22.95 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu-$2,660.60 i-ounce kuthi uwele ungahluziwe ube u-$73.46 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Nakuba iqembu leKaizer Chiefs liphumelele lanqoba kuMaZulu FC ngamagoli amathathu kwelilodwa kodwa kumqeqeshi waleli qembu uNesreddin Nabi uthi kusekuningi okusamele kwenziwe kuleli qembu ngaphambi kokuthi agculiseke ngalo. Izimpufana kulomdlalo bezivutha zingabaselwe ngeswombe sokuqala njengoba wonke amagoli amathathu oRanga Chivavero, uGustino Serino, uInacio Moguel ziwashaye ngaso. Kanti ke elokubika ekhaya loSuthu limabhesha nkone livalelwe phakathi ke nethini kuEthiosia Igadora. Abafana ke basephefeni ngomgqibelo bazokwamukela iMamelodi Sundowns enkundleni yaseFNB eGoli ngehora lesithathu ntambama. Asikubhekele isimo sezulu ongasilindela. Zulu mnyama ndlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje ohlangabeza futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.